Ithi nginibingelele bafethu today. Namuhla ngifuna sikhulumeni ngoMahu guys, ngoMahu. 2026 Gregorian calendar. OMahu benza imihlolo guys, benza izinto zenzeke neyibona into leyo. Tensahleli nisabhekile uMahu nominatiwe kuma Metro FM Awards bafethu. Na understand kuma category ahlukahlukene. And I think nominated guy 1 2 3 4 guy 5 because me and confirm guys angifuna ukukhuluma into ezingekho yayibona into leyo nominated guy 5 ne i-best collaboration kwingoma ezimbili mengicela notsizwa kanjani Zoyithuzi is my favorite songs, you understand. And then best likompo Liskadi 2.0, you understand. And then one nominated is the best female art Mahu. And then best dancer mengicela uzizwa kanjani. And then the song of the year mengicela uzizwa kanjani, yabo. So nje nominatiwe kanje into engimangazayo ukuthi osisi bethu bafethu benza izinto zenzeke, you understand, because uye walo nominated like kaningi dikhuluma the likes of uzinqumalo nayo nominated ka7, yena nominated ka5, unalida I think ka3, uyayibona into leyo. So I'm very inspired mina as uVKS, uyayibona into leyo mangibona osisi bethu bephusha ngalendlela abaphusha ngayo, yabo, and benza impact yabo kwi-industry of music. And uyazi ukuthi hlezi vele kwi-industry of music udominate amadoda, but manje masibona abantu besifazane bephusha ngalendlela abaphusha ngayo, nathi siyakwazi ukukhuthala sibone ukuthi industry like iqala uba fair manje, even abosisi bethu yakwazi njani uba acknowledge, uyayibona into leyo. Noma bafethu lonyaka udrophile ingoma eziwu2 bafethu, namangeke best song bafethu nalethi ngisemathandweni. I love those song bafethu, ngicela nambe no stream bafethu, and ningakhohlwa ukumvotela guys, nimvoteleni bafethu uMahu bafethu abuye nazo lezi ntondo lezi bafethu. This year kahle nje unyaka uqala kwi-Gregorian calendar abosisi bethu baphusha nje kakhulu and bazimisele, and umsebenzi wabo omhle kakhulu bafethu. And make sure ukuthi nabavotela, and make sure ukuthi nihamba no streamer namangeke bafethu, because sidrophile bafethu, it's out there imele nina. And manje sesiya ku 500k views on YouTube guys, soon enough izobe seshaya 1 million views, because namazi uMahu bafethu hlezi iqopha umlando. Namanje mase UK nje la emalangeni nje lapho ufika wabula lama performance lapha yananzima nje kabuhlungu kabi bafethu. VKS is out ngancane.